ngixolise ngesigqoko. Izindaba zakho zeKonzo News kwiKonzo TV usifundela uSiyanda Maphumulo. Kubikwa ukuthi lowo ngumculo kamaskandi nothole ngeqoma kulesikhathi samanje uNtencane. Uthandwa abantu abaningi kodwa akaziwa ngisho na umuntu oyedwa. Namhlanje kwiKonzo News sikwethulela yena bukhoma into encane. Sanibona uxolo kancane. Ngiyaxolisa ukuvela kancane. Imini uNtencane. Ngiyathemba ukuthi ngeke sixabaniswe into encane ukuthi ngivele kancane. Bengifuna nibone ukuthi mina ngempela uNtencane. Asingavela kancane. Kodwa vele ngizosho into encane ukuthi nisabona okuncane. Mina nje buka ngiyabonga ukuthi niyangivotela kuma DStv Viewers Choice Awards. Niyangivotela ni SMS u3E ku 39201. Ngiyabonga. Simple umuntu wasemandulo.